Too hot. UNkulunkulu nje akasifuni. Yindaba kushise kanje? Hayi bo nina, sengingaze uku-complaina ngento eyishisayo njengoba nihlala ko-blanket abawu-four, nigquma o-2 hours, nimemeza amagama abantu. UNkulunkulu uninika lento eniyithandayo. Gqumani lapho, uyanigqumisa ngenkani. Yabona mase liphume kakhulu ilanga, thathani o-blanket niyodunusa lapha emnyango, nibize-ke amagama abantu laba enihlale nibabiza menigquma. Awu, sikhathele nina, senazi u-too hot nina, omahlale gquma. Nazi u-too hot nina. Hayi bo, kahleni nina. Sazi abantu thina abangakhala ngo-too hot. Hhayi nina. Ningafuni ngize nginibize ngamagama. Nina nje too hot. Too hot. Nina niqhuma every day. Futhi ibhodwe lisuke lisesitofini esishisayo, esivuthayo, esingavaliwe ngisho ukuthi size sehliswe, siku-6 isitofu. Uyabila ibhodwe no-blanket abawu-6. Usuwazi u-too hot namhlanje. Kahleni ukuthanda izinto ey'ngahambisani nani.